isemlonyeni bafana ingoma emnandi. Sibingelele bathandi bengoma, bathandi baShamenga. Njengoba nazi ukuthi iy'nsuku ay'sekho bafowethu seyiphelile injalo indaba ngomhla ka-30 March cishe kuselelele isonto elilodwa lelesinayo. Njengoba nazi-ke bafowethu lapha uyibizile uSigwebo, uyibizile uMasolution phansi lapha eMkhandlwini Sport Ground. Asidibane khona-ke lapha bafowethu ngehora le-10 iyobe iqala ingoma ekuseni koze kuyoshaya u-6 ntambama. Ngale kwa-6-ke koba seqala umaskandi kuyoze ku-6. So bafowethu siyanicela ukuthi niphume ngomningi benu nizokweseka ingoma, nizobona amaqhaweni, nizobona amagosini eniwathandayo kaShamenga. Siyaninxusa ukuthi nifike ngesikhathi, nigcine isikhathi, wonke amagosi ozobe khona. Nathi singamawele sobe sikhona. Kuningi-ke siniphathele khona okuhle njengoba nwazi nanamawele. Ngabe ngiyanithi kuni-highlighthela nje manje inkinga ngingedwa kodwa nje sobe sisho sibabhemu. Sisho kanje. Ithi sifuna labafana ihuthi wangamawele ihithi labo bafuna Hadiyembo injani hamba nemvula Hadiyembo injani hamba nemvula